Siyanibingelela ke emhlabeni wonke kubantu abasibukele namhlanje. Ikakhulu into esizokhuluma ngayo njengoba sihleli namadoda kanje. Sithe kubantu ke into ekhona ukuthi kunelanga lespecial esithe izinto sizobe sizehlisile. Sathi ngomhla ka-30 u-31 mhla ka-1 abantu abafike ekhaya nabantu abafuna izinto eziphansi khona ogazi emntwini 500 kuhlukahlukene nje zikhona ngoba amandla abantu awalingani. Sathi kubantu ikhona impempe sayenza kulabantu abanenkinga yemsamo idlozi elingabezwa ekuthiwa umxhumanisi. Ukhona umxhumanisi, zikhona izibungu ibaso njengoba ubona nje nali ibaso maningi akhona. Kubantu abazofuna amadoda izigubhu zale ekhaya. Sifuna umuntu ukuthi uzofika athenga igusha imvu. Athenga igusha into engenamsindo. Sifuna igusha afike nasikwazi ukugeza idlozi lakhe. Abukho ubungozi, ayikho inkinga ekhona. So besiwasha idlozi lakho. So ke abantu abayibeka idate mase 30 31 1 ukhona konke uphondo zigubhu isiphoko somlungu special abantu abasondele eJimistini lapha ngonyama mawuthi number 21 with deep road inamba ozoyifonela 076 70 55 196 076 70 55 196 inamba zikhona kwipost 2 so sukuma nawe ofisayo kodwa ngoba into ebalekile umuntu ofisayo before sikwelaphe kufuna sikhuluma nale ndoda le yiyo sichazela ukuthi wena uma singabe sikusiza ugezekile yini ngoba xa sibuzele ukuthi lo muntu simgeza ngamiphi imithi le ekhaya bayikhombe siphinde sibuze ukuthi usegezekile yini lobe likhona ibhavu lenhlahla ibhavu kuyaziwa ekhaya liwu 7500 kodwa ngaleli yalanga is 3.5 so kiloko ngiyanithanda nonke uNkulunkulu abe nani nawe usahlela wozana ekhaya usahlela nawe zikhona ezihlukene izinto zikhona izigubhu ezifuna igusha zikhona izigubhu ezifuna izinkukhu zikhona izigubhu engafuni lutho ezidlutshwala so ke woze ekhaya abangathi asengathi kubantu abayizinyanga abasondele kakhulu inyanga ezangoma abeze sibanike lento ngoba ngithe kulonyaka lento ngoba abantu banika manje sengibanika okugcina so ke kulonyaka lo mawuyinyanga ufuna ukuthi usebenze sondela la ekhaya sikunika umsebenzi wamandawe ukwazi ukuyophila ukwazi uyosebenza ukwazi ukuphila impilo efunayo yileyo sinako thina zinyanga baprofiti zangoma abantu befundisa nazi into zenu bantu bamathenda wozana ekhaya bantu bamabhizinisi wozana ekhaya naba amadoda sizokunikeza bese uyaphila uphila impilo efunayo uyayibona uphila impilo efunayo yilokho nje yilokho yebo tobera etsheni no kulungile nisale kahle siyanthanda ukudla eseJimistini hamba ku YouTube ubuke ivideo ephelele eneyinamba hamba ku Facebook page hamba ku TikTok kuwena siyabonga siyanthanda ke nisale kahle thatha inamba le bali bangalibali ngesonto lomhla ka2 wozana abantu abangasebenzi esontweni uphathe only 200 noma 250 bafuna ukuthenga namanzi ngaphezulu isikhathi 1 o'clock siyaqala abantu bayacela zogileke ukwenzeka imali sifuna abantu abangasebenzi nomuntu obona ukuthi mina ngifuna ukuthi kodwa manje imali anginayo wozani kimi sikwazi ukubona ukuthi singenza kanjani nabantu abanethunywa enenkinga wozani sibona ukuthi silungisa ngandlelani siyanibonga ke nisale kahle so besibathina nje abantu besibathina ngenduku yemanga sokuthi hayi wena usu-right nawe usu-right nawe ususindile nawe uyasinda manje iyobe ikhona induku yemanga ngesonto only 250 noma kuwena phela kunye kusothandweni kodwa nje induku yemanga ngesonto izobe ikhona ungayilibali imali emhlophe noma uze la ekhaya ku-special imali emhlophe angihlukani nayo imali yakho inkokhelo bezophatha 1 rand ngaphezulu nayesontweni ungayilibali imali emhlophe phezulu kwemali yakho yilokho nje siyabonga nisale kahle okuningi bambe efonini sikwazi ukuthi wena ufuna ukwenza into zakho ngoba okuningi manje sathanda ukuthi kukhulume imfihlakalo zonke la ngoba abanye abantu bayathwasa yiloko so ke abantu abafuna umsebenzi abafuna izinyosi abafuna noba izinyanga uzana ekhaya ungazi uyozingela izinyosi lapha ungazi uyobamba inyosi
uyibhakeni yabo uyifaya ebhakedeni inyosi zingazidlula zifike zidla abantu esigodlweni ngenxa yokuthi ufuna ukuba ngonyama abanye bathola imithi le yokubiza yabelungu begcotshisayo le bafake iy'nyosi endlini gcosa imithi iy'nyosi zifike ngathi zizokwenza into eyenziwa abelungu zifike batinyela iy'nyosi abantu wena mnazi waye zingamuzwa lo ogcobisa umuthi wabelungu